Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhunsu ubhunsu uginqa njengephuzu matshitshi qomane. Kunensizwa engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke, "Hola nkunzi, ngiyethemba uyaphila." Well, ngiyaphila mfowethu, ngumqemane. Ngithembe nawe uyaphila la ukhona. So ubhalile umfowethu waqhuba wathi ke, "Manje mqeqeshi, nginenkinga la. Kunomuntu engimfunayo e-college. Inkinga ukuthi ngifunda naye eklasini elilodwa naye, and mina naye sesijwayelene ngale ndlela engangokuthi sekuthanda ukuba nzinyana ukuthi ngibuye eduze, cause sijwayelene. Inkinga ila, uma ngikhuluma naye akanankinga, but mina ngifuna ukumchopha nje qha, cause angikho serious ngaye. Ngicela ungisiza lana, bhunzu bhunzu." So wayebamba lapho umfowethu. Ngamanye amazwi, akayithandi le ntombazane. Uma ngibubhala kwakho uthini? Uthi akayithandi intombazane, yena ufuna ukwenzani? Uyayihalela nje kuphela. So ufuna ukulala layo kuphela nje qha, akamthandi, ufuna lokho kuphela. Ubhale kanjalo. So yabona mfethu, ngangakhuluma ngento ethi ayibeka nje. Ngifuna ukuxwayisa ngento abayibiza ngenkanuko. Uyabona, kukhona into ekuthiwa inkanuko, and iyazimosha izinto ngoba iyabahlehlisa abantu. Uthola ukuthi phela uma ngabe uyinsizwa, kusho ukuthi akumele ube nabangani babantu besifazane, bakhona obadingayo. And futhi uma ngabe umuntu ungazimisela ngokuthi ubumngani naye, akumele ube umngani naye, yabo, but uyabadinga futhi abangani besifazane. Angikhulumi mina ngomuntu oku-friend zone-ile wawusuba umngani naye, cha, ngikhuluma ngomngani nawe obona uchala umngani, hhayi ngoba mhlambe ngifuna ukuthandana naye. So esimeni esikanje mfethu, kuye kumele uyiqaphele inkanuko. Inkanuko iyabahlehlisa abantu. Uthole ukuthi beba abantu obungasizana nabo empilweni, u-connection wakho phela uma usasesikoleni, u-connection, yabo nje, college, u-connection osuke uwakha lapha, yabo. So njengoba wena uchaza la ukuthi lo muntu awumthandi, ufuna nje ukulala naye kube kuphela, okay, cabanga-ke beyond that ukuthi uma ngabe usulalile naye, what's gonna happen? Uzohlehla kuyena, yena uzophatheka kanjani? Yazo leyo nto. So be careful phela. Umuntu ungabe ujwayele ukudlala ngabantu, ucabanga ukuthi-ke umuntu wena uziphathela abantu. Umuntu akusiye womuntu, umuntu okaNkulunkulu. So ngamanye amazwi, ungeza ngengqondo ukuthi uzodlala ngaye, kanti sekukumosheka kwempilo yakho yonke, akumangalisa umuntu ngendlela ongakazi uyibona, yabo. So be careful. Mina nje esimeni esikanje ngithi cha, awubheke enye intombazane ezokuchaza, ozofuna ukuba nayo, intombazane le ezokushaya ngaphakathi, ozofuna ukuthandana nayo, not umuntu ozofuna ukumshaya bese umshaya kanjalo, ekubeni usukuvezile ukuthi lo muntu uyazwana naye, yabo. So njengoba ngisho ukuthi be careful, ungezi ngengqondo embi kumuntu ngoba komosheka impilo yakho yonke, yabo. Njengoba ngisho ukuthi umuntu akusiyena wakho, umuntu kaNkulunkulu. So ungayikhohlwa leyo nto nje. Qhubeka uzwane nalethekeni ngoba uyithandi, unless sekufika isikhathi la khona uzizwe, cha, hayi, lo muntu usengishaya ngaphakathi. But for now, awuqhubeka uzwane naye, ungafuni ukulala naye, ngoba uzolala naye. Ukulala nomuntu ayikho akuyonzima, but the problem is uma ngabe usulalile naye, what's gonna happen? Uzomshiya, niqale ningezwani, nidlulane engathi anazani, yabo. Sekunedrama engenasidingo, usuhlehlisa umuntu mhlambe bengakusiza esikhathini esilandelayo. Bheka mfethu amanye amantombazane, uthole umuntu ozomthanda. Baningi abantu la ngaphandle, yabo. Ungazijwayezi izimo ey'kanje, uthole umuntu ufuna ukulala naye, uma usulalile naye anisabhekani. Iqaphele inkanuko, baningi inkanuko ibashonisa phansi, yabo, iqeda ubudlelwano obuhle, ubudlelwane lobu, ngenxa yokuthi umuntu uyahluleka ukuzibamba esehala akutholeke lokhu akufunayo, ayididise ingane yabantu, mase kutholile abaleke kuhle kwelanga lasebusika, yabo. That's why ngithi be careful. Umuntu akusiyena wakho, umuntu kaNkulunkulu. Ngiyathemba uyangizwa-ke mfethu. Uzibalekele nje izimo ey'kanjalo. Umuntu ungabodlala ngomuntu, iya kumuntu with ama-intentions nawe ongathanda uma ngathiwa kwenzeka kuwena okanye kwingane yakho yentombazane, yabo. So nje I hope uyangizwa mfethu. Njengoba uthi ufuna ukulala naye, cabanga ukuthi what's gonna happen uma ngabe usulalile naye, yabo. Ngiyathemba uyangizwa-ke.